Oh, just nginibingelele futhi Black South Africans. Kule phuzu engigcine ngalo kule previous video, ngithi nibaxwaye la abathe nilalele ugovernment. Angithi kuthe ngenkathi abazalwane be-ANC ne-DA beqaphela ukuthi amakholwa ayaxwaya kwi-case le ye-COVID and therefore the vaccine, and then abanye bethu bathi qapheleni lento ngoba inobu 666, because uNkulunkulu wathi 666 ezophoqa abantu ukuthi bayifake emzimbeni wabo so that they can buy or sell. So now abazalwane ke abamature, the wonderfully made, the blessed, amabandla amahle amakhulu abahlala ema-suburb, bas abaye badiscussa no Ramaphosa wabo because they are friends with uRamaphosa, umdukisi omkhulu webandla, no Frank Chikane wakhe. So now baye bavumelana nabo ngale program yabo. Now kuthe ma abazalwane bexwaya ukuthi kwenzakalani la, baphuthumisa ivesi kuhle kaSathane elinga uJesu edesert, because uSathane wayelinga uJesu ngamavesi aseBhayibhelini. So just twist them, yabo, just quote the same scripture, but unga uwaquote hayi ngokwe purpose kaNkulunkulu. You can quote the scripture to mislead, don't worry. So now basiquotela ivesi leli ku New Testament. Akithi mina njengoba ngitshela ukuthi mina ngine problem, like ngiyawakhohlwa namavesi, but ngiyazi ukuthi kunevesi eBhayibhelini elithi sithobele ababusi. Hayi, basidumela ke ngalolu vesi, uNkulunkulu uthi sithobele ababusi. Ngithi wonderful, wonderful, makholwa ANC, because mina ngeke nikhumbuli nithobela amabhunu ngenkathi ewumbuso. You rebelled, and thina I supported your rebellion against an unjust system. So why mase kuyi-ANC fanele singarebeli when they are beza ne-system e-unjust? We are supposed to rebel even kwi-ANC yabo. Hayi, kwi-ANC sebethi, "He, uNkulunkulu uthi sithobela ababusi." Azange nginibone-ke bazalwane be-ANC abasiphethe emasontweni, ngoba wonke amasonto aphethwe yini? Ne-DA yeni abelungu ngale kuma-liberal whites. So ngale ebelungwini i-DA, ngapha i-ANC. Konakele nje la e-South Africa, uvele ucobeke. Kunzima noku-maintain-a lela vesi elithi fanele singaphezi ukuhlanganyela nabazalwane, ngoba uma usesontweni nje, Nkosi yami, kodwa fanele siye esontweni. Hey, anyway, so into engiyishoyo ngithi baye basiquotela lelo vesi abadukisi abamakholwa mabezisho, but there they spoke the language of the devil. Besi fanele sithobele ababusi. Look at the danger of that, of the misappropriation of that scripture, especially in times of the Antichrist. The Antichrist and the United Nations are exactly the government forming of the world. So if your churches, amabandla ethu athi uNkulunkulu uthi silalela ababusi, these Christians, or rather sithobele ababusi sakubalalela ukuthi senze intando yabo. These Christians are already training or indoctrinating the church to submit to the instructions of the Antichrist. We have no duty ukuthobela ababusi, the government, if ababusi bephikisana nezwi likaNkulunkulu. We must rebel. Jesus Christ was a rebel. How does he address uHerod? Umbizani uHerod konje uJesu? Ithi ngiyishiye nani le. Now ngale kwale asibuyele kuShadrach noMeshach noAbednego, umbuso obuphethe umhlaba. Abaye bawuthobela, bawuhlonipha. Kodwa kunede uNebuchadnezzar wathi umbuso wakhe uthi mabathobele bakhonze isithombe, banqaba. This is supposed to be known by Christians because sikhule nisifundisa ngoShadrach noMeshach noAbednego. Sekufika ama-COVID senisitshela ukuthi sithobele umbuso. Hey, thina sizwe kuthiwa khona into ezayo esingayazi, eningayazi, angaze nikwazi niyichaza, futhi anikhulumi ngama-end times nina esontweni. Ngathi isono ukukhuluma ngalezi zinto lezi. Ngikhuluma ngani? Ngabo this is your year. Yo, amasontweni kunini siwahamba nithi this is your year. Hey, kunini iminyaka edlula abo this is your year. Your prophecies are lies. But you don't admit that, apparently. Shuthi angazi mina ukuthi kanti yimuphi umprofeti onamanga, because if a prophet is speaking to the whole church athi this is your year, sonke sithe amen, fanele kube who this is your year. You understand? So why kungabi yabo this is your year? Kunini umuntu aphakamisa izandla bandla emasontweni? This is your year. Yo, sishukekile. Angezwa. Anyway, this is your year churches. Hayi, bafethu, nidlalile ngathi. Kodwa siyanibongela ngoba yini eniphumelele. Hayi, ama this is your year church, you are prosperous, shem. And mina ngiya-enjoya ke futhi ngoba i-worship nayishaya. Ngicela kamnandi, cha, kamnandi nje, umuntu ovela angene ezulwini. But akunankinga, angikho lapho, yazi ngikhuluma kakhulu, sengikuphi manje? Kahle hle bengila ekutheni asiwuthobeli uhulumeni noma ugovernment omelene nezwi likaNkulunkulu. We rebel. That's the biblical instruction. Wayibona uShadrach noMeshach noAbednego beyenza. They rebelled. Ekuwukuthi futhi noJesu azange umbone eya lapha eyothobela abo Cephas. Yiba bebephethe ibandla. Zange umbone uJesu ayothobela laba bantu. Instead umbone engena lapha ethempelini phethe isithwebhu, una 33 years uJesu, 32 ngalesi sikhathi, uyoshaya kwasani edayisa lapha ethempelini kababa wakhe. So I'm sure bukhona nabo bhebhenene bamadoda ababhizi benza amanyala lapha, so wafika nje ngesithwebhu uJesu. So intobeko lo nina enikhuluma ngayo yile kaSathane. EkaNkulunkulu intobeko does not submit to evil. Thank you. So musani ukudayisa ibandla likaJesu, bo bishop, apostle, prophet. Omunye unawo wonke lama title, uyi fivefold ministry ayi-one. Show yakhe phela, isonto lakhe. So hey, kuningi esontweni futhi, yazi uNkulunkulu. Hey bantu basemhlabeni, fanele nisindiswe, kuyasindiswa, fanele nikhonze, kufanele niye esontweni, kusho iBhayibheli, and uJesu uyabuya. Repent. I message gospel is not about love God, for God so loved the world. Of course that's the background of everything. The issue, uNkulunkulu makethi sishumayela ivangeli, uthi sithi kini, repent, for the kingdom of God is near. So repent. Thank you. Asindisweni ke bandla, noma amasonto egcwele abantu abadlala ngathi. Akathotshelwa ugovernment osifaka ehlathini lesihogo. We rebel. Thank you. Kuyimanje fanele sirebel against the GNU ne-ANC. Kuningi kufanele sikurebelele. We need to fight for our country. Sengishilo, ngiyabonga.